Wena Olunye usuku angisazi umhlaba kodwa izulu langeliphi efuna khona lalina kanje. Inkinga kaMbethe kufanele athole ingane. Kube umfana noma kube intombazane. Kuzoba uNkulunkulu laba kubo bamphane. Bamupha hlobo luni lwengane. Umbethe fathola ingane kuzobona umvula noma kumvula. Umbethe uyingane mambulo nomakoti kufuze uyingane angimazi makoti wakhe. Uzeke bathola ingane. Very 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 soon. Hawu. Ngavele ngaphoxeka. Kodwa ke angiphoxeki ukuthi ngiyaphoxa, ngiphoxa ukuthi ngiyajabula. Ukuthi kanti ingane izofika namhlanje. Makoti ingane engizoyithola ngazi ukuthi umabani. Makuyintombazana angiqale ngomfana, makuwumfana kuzoba umvula igama lakhe. Makuyintombazane kuzoba unomvula. Ngoba the day ehla umbheje ezulwini ehlele unyazini ekhishwa unyazi ezulwini limkhipha limlethe emhlabeni umfundisi lali nje izulu ngafonelwa ngisekhaya lali nje izulu Wabuza kala ukuthi ngiyavuma yini. Ngathi uvele ezulwini uyesabeka. Anginawo umona bafundi. Umona ngiyinto engenayo mina. Uma ngitoliki kabi. Mina ngifisa intembi yehlele ezweni lakithi eningizimu. Ngathi ngena ngikhuluma nomshumala umvubu, nomshumala uthuli, nomshumala unzama, nomshumala untofontofo, nomshumayeli umfana omuhle onjengomisi ngathi mina ngifuna ukubongwa ngibonga inkunzi kwesinye isibaya kunjalo ngifuna uma phela noma ngifuna ubaba wami makhotoza ayiyeke angifuni ukubonga inkunzi kwesinye isibaya kuthiwa umfo kabani ube yinkunzi angikufuni lokho ngincamela ukuhlehla ngihambe ngiyohoba ngoba ngifuna ukubonga inkunzi alutho ngifuna isiphambano sembongo ntwana angivumi mina ngibonga inkunzi yasekhaya yabona kusukuma inkunzi akithi ihlaba lihluka anoyibuka inkunzi uma ihlaba khona inkunzi ehlaba ngamandla khona inkunzi ehlaba ingcaba nje Indian tea uthi uyayibuka isiyopha leya ngale ngibonga leyo nkunzi-ke yakwethu engiyazi ukuthi le nkunzi idishwa kuliphi idiphu ngoba ukubonga inkunzi ongayazi ukuthi idishwa phi udala inkinga angifuni kube khona insizwa ngaphezu kwethu thina eningizimu singojikelele thina eningizimu amen noma kuthiwa bakhona abanye la anginendaba vumela ngiyobala uma ngibonga inkunzi engakithi abanye manje sizokhuluma kahle ulimi lwasemapondweni uyabona nje la dala kahle mdluli bheka le akekho umfundisi ongesiyena wasemampondweni futhi abaphelele emlandweni waleli bandla kuyaqala Ukuthi phezu kwentaba kwehla befundisa abangaka abasha. Sizelwe la emampondweni sigugela khona nobaba wethu agugele khona. Akaze. Into yofuna siyigone kahle, siyiphathe kahle. Eh noma umbono omunye unephutha kodwa uthi mfowethu. Waseningizimu wona so so sondela ngapha. Entabeni sehle nomfundisi uMvubu. Simpho uNyazi sehla nomfundisi uMdluli. Simpho uNyazi sehla nomfundisi uMbeje. Umqadi sehla nomfundisi uNdlovu eBhulwa sehla nomfundisi Loliwe ePort Elizabeth. 5 Magqotsha befundisi phezu kwentaba umamunye osemampondweni uqakethe hawu. Namakhosi asemampondweni mefika kuthiwa amakhosi aphelele. Kukhona nempondo elilodwa. Hawu. Hawu. 5 Wabona uNkulunkulu kucishe kwakuhle emampondweni kodwa kwenele angifake umbeje nangu umbeje sizokwethula umbeje amen. Akena kumbeje umfundisi. Umfundisi phoqa ukuthi nimkhande ukuthi ahlale egqoke kanje. Uma ukuthi umakoti wambeje ugugelwe i-ayina siqala ukuhangula inguwe kazi kazi kambeje afona afonela abakhokheli khona uhlala umkhokheli la mkhokheli yebo angazi ngizokwenza njani inguwe kababa umfundisi i-ayina seliyazishisa afunani umbeje simthole ebuhleni egqoke ingubo esinesikofu la kade akasiyena osemampondweni futhi kwalokothi imakoti lezi ngubo zomfundisi uyiwashe ngesefu aziwashwa ngesefu lezi ngubo esiyigqokile isefu eyiphuphisa la emagxalabeni bese bomthuqasa ingubo iwashwa ngalelu gongolo lwensipho hayi sikhathi abantwana noma yini angazi kodwa lesandade ephuphile iyona-ke washa lezi ngubo uze ihlale zizintsha njalo Amen. Umfundisi ke akenze into yokuqula amacala. Umfundisi uzokwenza into ehle ezulwini. Uzothi asibheke enkosini. Umfundisi owehle ezulwini uzothi bantakwethu ngosothize bangaka abantwana abakhona bangaka ngisawukhonza kubaba ngikhonzela ukubusisa abantwana emkhambathini. Amen. Ahamba kubaba afika akhonze kubaba ubaba amnike isibusiso abuye akhiphe usuku ngosuku othize sibhabhadisa sibusisa abantwana siyabhabhadisa khona la emsunduze angene emsunduze futhi uma kwayigwala futhi mfundisi mfundisi umbeje uzoba lukhuni uma kuwukuthi uzothunywa uzothunywa emsunduze bese ufuna uswimming pool ukodwa uswimming pool ebuhleni awuvumi umthetho Kwakuthi ungene khona ezibeni sinenyoka ungene phakathi kwaso. Leli bandla lina 110 years noma ngaphezulu laba khona. Kodwa akekho umfundisi kuleli bandla owakwadliwa inyoka emanzini. Akekho futhi umuntu kuleli bandla owakwalahleka ezibeni. Okukhomba ukuthi ibandla enoNkulunkulu. Edeni Dalton kwabhabhatha unyazi, kwabhabhatha uthingo. Lubhabhatha inkosi yakwaZwane kusangena wathi ahambe phambi ngoba ngimfishane ukuze abone amanzi ukuthi ashona ngana safakwa esizibeni esinenyoka ila onke lolo bhajana noma ihlahla ngathi kodwa wena shows ngathi baba wathi ngoba umfishane ngena kuqala ngathi ngithi phula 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 ngiphethe ngisho angiyifakele kwayona lento egqokwayo ukubhabhadisa ingubo umfundisi la ufuna ukuthi 9 10 10 10 ingubo yokubhabhadisa ngoJulayi uzobe ebhabhadisa khona le ngubo singena ngayo emanzini ngangena ezibeni isiziba sinesundu lapha emsamo isithombo ngisesundu ngangena athi umethe amanzi ngothi hey mana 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 phenduka ngaphenduka ngabuka uba uthini lwathi ya mana sekulungile lafulathela leli sundu ukude la siphuma khona noma singanezona Hey. wayesethi ya sekulungile aseright lamanzi ngeke ngeke ecela kimi basethatha ubhoko wahlaba phansi lwangavuma wahlaba waze wahlaba kathathu wangavuma uthe ejike elibuyisela ngapha nqa ngapha wase wahela amanzi wawathi kathathu ngama ngale kwesundu yena wangapha abeza abantu bangena Abantu ke bagijima iy'nkalo zonke lapha edeni idatoni bahalalisa abantu sine thina sibahalalisa kanti bayamemeza kungenwa kuleso siziba. Ngizama ukunika umbhede isibindi sokuakalokotha uma kuthiwa ubhabhatha emsunduzi athi kunenyoka. Inyoka uma ufika wathandaza phezu kwesiziba iyathula du ilalele ukuthi izokunyathelwe iy'nyawo zamaNazaretha. Wabhajadiswa bathi abantu abangaphandle lesiziba ngenlutho kusona inkuku uma kuyasondelana ngayisindi. Ngaleso sikhathi isundu leli ebesiflathele nobaba silikakhile liyajika ngapha emva kababa liphuma ngapha selilapha emsamo nesizwe waphuma ubaba sasala kwangena ukhumalo sabhabhadisa sasaqeda yalala inyoni mase siphumule bathi abantu uNkulunkulu ngempela lo ngena kulezi sinike ney'ngubo sibhabhadiswe khona abantu ababhabhadiswe edeni idathoni bengazange bakhethe inkosi ngokubona ushembe ema phezu kwenyoka. Baba umfundisi, namhlanje awunalo ilungelo lapha emzini kababa wakho. Angiqale ekhaya, ngene esontweni. Awunalo ilungelo lokubamba imbuzi uyimise emsamo, uyibambe wena ngesandla. Wena uyakhuluma ngembuzi usushisa impepha ukuthi wena ushisa impepha ekhaya. Awuyikhombi ngomunwe kanje, uyikhomba ngesibhakela uyithi. Umunwe wakho namhlanje awukhombi umuntu. Awumkhombi umuntu wena, uma umkhomba nje umuntu uyafa. Umfundisi ayikho inhlobo yombala wengubo angayigqoki, kade egqoka ngisho ebovu, kodwa ebovu yavalwa, yavalwa yinkosi ilanga. Ayivalwa ethi uma wagqoka ingubo ebovu umfundisi negabele ngokumnyama, egqoke umnqayi ey'thombeni, le khona umnqayi phakathi kukababa ilanga nenyanga izulu. Ibovu le ngubo igqize ngokumnyama, kodwa ayivalwa ubaba ilanga, le ngubo yasezulwini iphume ngenxele egqokwa abafundisi. Inomlilo iyavutha, umfundisi ayigqoka ingubo ebovu. Alibonge unyazi. Amen. Umfundisi namhlanje afunakala acasukele. Umfundisi uma kwacasuka kwafika usizi kuye ehle ezulwini namhlanje wena ozoyibonela. Abantu abakhipha abafundisi ekuphakameni iy'nsizwa ezayihlukumeza befundisi ongithi nobani bani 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 zayibamise phansi kwehlahla akho ngisho yodwa ephilayo yinye ephilayo isejele nakhona uma ufika ejele ifike ithi hawu umfundisi wenkosi iziguqe ila ewezinto nangu umfowethu uyayazi ukubonisa yinye sele ewumlando ukuthi akathintwa umfundisi uma kukho into eronge uyokumshumayela ayibhucungule umshumayela iqeda uma iqeda mayemhlula ayidlulisele kumvangeli kayikho imvume yokusuka phansi uye kumfundisi akhulume ngenkosi njengoba amakhosi seniwathatha kalula nje esontweni uze umuntu ethi inkosi ithe hayi ubuka ukunenkosi wena angikhulumi ngenkosi khuluma ngomfundisi kuqalikho ilungelo lokusuka phansi uye kumfundisi uma ungagotshi indaba yakho nje kuphela kumshumayeli uma kuphoqa ukuthi idlule umshumayeli wedlulise awuyidluliseli wena yona baba umfundisi namhlanje umsana wokuthi asibheke enkosini uma ufika ebandleni kukho into erong awukwazi kuyiconfronta wena uthi lento irong kuphoqa ukuthi wena ubize umvangeli ophethe isekhetshini umtshele mvangeli ethempeleni ethize ngifice kunje awuhambe usolva leya nkinga ngomusa ma uthi konke kawunayo ngiyocela ibandla linikelele manje osidinga amazinyo akhe engcolile asiwadinga amazinyo akhe eklini ukuze-ke kube right kufunala ube ne-colgate ozoxubha ngayo ukuze amazinyo akhe ahleze emahle ma kuthi uphoqa ufanike isibone ufaka kancane uveze sibone izinyo lisemhlophe yini noma sekukhala igazi ngaloko usuka ulaka uthethe phezu kwalaba bantu laba bantu banikwe unyazi yazi le nkonzo kuyephoqa ukuthi ingene ekuseni besemini ibe ntambama ukuze sakho umfundisi sitshela abantu uthini umfundisi umfundisi wenzani umfundisi hey bakithi angazi ngathini umfundisi kuphoqa ukuthi namhlanje lapho emkhambathini kunomfundisi bengikhona ngibhasophile emva kwaba umfundisi ungubani eyi ningiphathe kahle ngiyanibonga uNkulunkulu anibusise anisezongimema manje Makhosi asendlunkulu bangiphathe kahle amakholwa kuleli zwe. Angiphathe kahle amakholwa kuleli zwe. Uyabona zake zabamba kwakhiwa lo muzi kababa. Angena amanga kodwa awakuphelile ebukhabathini welele mama. Wathi mina inkosi umdlula ayikangitshela kuphelile emkhabathini. Kuphelile akuphelile kodwa uba usethe uyakhona siyakhona. Ongena doti omboseni siyakhona. Sebefikile angazi wenze njani esontweni. Khona abantu abaphuma ngapha emva kwenkosi, baphume ngapha emva komfundisi. Inkosi yona ephethe kuleli zwe uyakuthanda noma kuthanda. Amen. Khona incwadi ethi eBhayibhelini inkosi inkulu imise uThixo. Ithi omelana namakhosi ithi akafe. Amen. Uyabona uma ufuna imihla yakho ibe mfishane, melana nenkosi noma yangakini. Awukwazi enkosini ukuthi sibale akushiwo lokho enkosini. Noma ukufika nodadewenu akushiwo ukuthi sibale enkosini. Uthi inkosi idakiwe. Wawasho lokho enkosini. Kodwa ningiphathe kahle abafana manje. Hayi bangiphathe kahle. Babumvubu bona bengimangiza la. Hayi bengiza. Ngela ngangadlula la ngafike ngihamba la ngabukela umuzi wenkosi waze wakudladlula ngibheke phezulu emaqonqo. Safika sasonta saqeda sabuya. Bafike bangiphatha kahle noma ikuphi la bengifika khona emgambathini beningiphatha kahle uNkulunkulu anandisela imihla. Amen. Kodwa noma ngangibhale incwadi noma ngangifonele la kunosisi la abagane kuleli zwe bazongihlebela nomcimbi othize endaweni ethize kunengane yami egane.